Hi there, Sanmunani Mayeni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate it. Izingane Zesthembu. We guys emzumbe basenze ingane. Ave sebesitholile kahle ukuthi hayi siwopopayi babo siyingane. How? Kuthiwa sekukhona number 5 okhona. Lo number 5 lo uyaziwa. Okay. Waziwa umakhelwane ngisho njalo. Ngoba ukuthi Uthando Nesthembu sebeshuthile baqeda mina ngizwe nguSine. uSine bekhuluma kuleya podcast esengikhohlwe igama layo. Waphinde futhi uSine ebiziwe lapha ebuzwa ngondaba ya number 5 asinje yena akazi ukuthi khona number 5 akazi ukuthi usho singayombona sembona asithathe ngokuthi uSine akamazi. uSine kufanele ukuthi amphike kuma interviews akawenzayo. uMangwabe noMseleku ku social media basafollowana. Ngapha ngenza ivideo ngikhulumela ngezinto zotrelo nosibili ngizwa kuthiwa ukhumula iring usho ukuthini uMayeni kanti ababeqonda ukungicela ukuthi usekhumula iring. uSine akamazi number 5 noma kuthiwa akathi akamazi. Ngoba uSine phela wabuzwa lapha wabuzisisa ukuthi ithini indaba number 5. Wase uSine yena akamazi number 5 shothi uyombona nje mayibonakala kanye nathi. Mseleku lapha kwi-interview ayenzile naye wathi-ke wathi ukhona number 5 wasephinde futhi ethi phela-ke kodwa kuney'nkulumo bayamlwisa shothi uqonda ukuthi uMangwabe noMayeni ngoba vele bekuwuMangwabe noMayeni. uMayeni usekhipha iring ngezwa ngani nithi kuqonda ukuthini ukhipha iring ngathi mina uma ukuhamba la kuneyigebengu khona abafana bayikhipha iring so uma ufuna ukuthi uyigcine uyishiye ekhaya. uMangwabe silindele umembezo sekuthiwa uMangwabe noMseleku abasafollowana. Kuzothi uma sifika i-chaos sifika nemibuzo aqhamuke komunye oseyisikhulumeli. uSine uthe akamazi number 5 kule interview sengiyakuphinda. uMangwabe noMseleku abasafollowana. uMayeni angasayigqoki iring njengoba nje sebeyiqalile i-chaos yabo yokuthi kuze Uthando Nesthembu khona ozothi uma sekubuza imibuzo azazobakhulumela. Lona ohlala nabo emzumbe thina sibuka ukuthi hayi bona zona senze upopayi ngoba uyakhumbula ukuthi episode 16 lo sukubuye ku season 7 besingawulindeli lo episode ngoba besekushiya ukuthi uyabuya uThemba sesilindele ukuthi kuqale i-reality show yaThemba lo kade Big Brother masithi qhi nangu episode 16 how Mseleku ma usuthi sophela nanga usisi soqoka ingubo egreen wathi-ke lona akamvezi ngoba sekuyinto eqondile. owaseThekwini washo isibongo sakhe ngoba ezom-introduce. Lo osefika manje akuseyena lo waseThekwini kodwa akasamvezi ngoba into yakhe isiqondile lo kade esho emsamo ukuthi uyolobola. Sengifuna ukubona u-season 8 ngizoqeda u7 manje ngibona u7 8. Hayi ave besibona siyingane bandla basibona siyingane masuyixoxa njalo yonke lenganekwane evela kuThando Nesthembu njengoba beyenza abasavuki odade la ngolaka awusazi ukuthi ulakulwani ngoba i-TV show phela siqhubeka nayo. Imibuzo siyibuza ngoba kuneyikhala avuke-ke mina ngibuye ngasazi ukuthi kanjani leyo nto ngoba nawe uyi-viewer. Yabo nje episode 16 esivale ngawo season 7 besingawazi. Kase sazi ukuthi bavalile thina bevala lapha bevakashile. Sebeziphindele ekhaya. Kanti makusayoqala phansi ukukhulunywa noMacele ukuze uMacele azi ukuthi kuzo number 5. Lapho besisingene uThemba. Masuhamba lo episode 16 siyabona ukuthi besushuthekwa lo. Busushuthekwa. Ukuze sihlale silinde useason 8 ngoba episode 16 ubani abawazi ukuthi uyeza anikhulumeni wahlaphe yimi okhuluma iphutha. episode 16 mina wangizuma ngafika usukhona uthi hawu ungene nini uMseleku sasithi siyabuka nangu sisi osethi emthombeni wayivala khona lapho ukuthi emthombeni kuthi nje sibona icici cha isihlathi kancane cha lipstick cha ingubo egreen nebag esakubona. Ake sizwe ukuthi uMangwabe ngoba unfollow bese kwenze njani na ngoba angazi ke ku social media ngitshela abantu bayablockana behlala ndawonye.
social media. Mina nje kweyami social media ngaba-block ekhaya bonke. Ngaba-block kodwa ngikhuluma nabo everyday, ngaba-block. Ngaphela ngabadingi ku-social media wami, kodwa efonini ngiyabathola. Naku-WhatsApp ngibathola kodwa ngaba-block. Uyayibona leyo nto? Manje njalo uma kuthiwa nje unfollow, abasafollowani, ngivele ngingazi ukuthi kusho ukuthini. Ngoba nami ngingasho ukuthi unfollow kodwa ngibe ngikhuluma nawe. Kuwukuthi nje ku-social media mhlawumbe angithandi. Ngoba phela ku-social media kuney'nhloso ey'hlukene. Khona ukuthi size ngebhizinisi, size ngobungani, kanjalo kanjalo. Manje uma ngingafuni ukukumema ku-social media wami lo personal, angifuni. Kodwa inamba yakho ngingaba nayo ngikufonile sixoxe. Uma futhi u-Instagram ngingafuni ukuthi ube khona kule-list yami, angifuni. Kodwa inamba yakho ngingaba nayo ngikuxoxe. Mhlawumbe ungibuze ukuthi ku-Instagram wakho kwenzakalani, ngithi akwenzeki lutho. Isuke i-wrong yini leyo nto? Cha nami angazi. Hhayi angizazi ezo-follow no-unfollow ukuthi zijule kangakanani, kodwa ngihlezi ngibona nje sekuthiwa unfollow kuze kuriphothwe ukuthi ubani nobani abasafollowani. Bye guys.